izingqondo ezinhle. Ngiyambonga. Ngibonga nje ukuthi sisuke all the way siphume eThekwini. Asihambe nje nathi kahle. Size sifike la ngoba siqhuba nje lokushumayela ivangeli likaNkulunkulu. Sila sizobona abaholi bethu. Sizobona ibandla likaNkulunkulu. uJesu Kristu ayihlanzela yena ngegazi lakhe. Ayibonge Inkosi. Bangcwele ubaba nje Mgadi eThekwini eGalile. Ngiphethe ubaba Manyoni. Uthe ngize ngimkhonzele bazalwane. Ukuthakathaka nje emoyeni. Ngabe ula. Kodwa ngenxa yesimo wathi ngangizama hambani. Ningiyele kungibukela ubaba usinya. Nifike ningikhawulele kuyena. Nithi sinya noma msinya nobuholi bonke obukhona. Sishaya idolo phansi ngoba le nkonzo yokwehla bazalwane nizokwakha ibandla. Ayibonge Inkosi. Le nkonzo nje yokwehla izokwakha ibandla. Ma umholi. Hallelujah. Ushumayeze wena wezi meeting nawe wedwa. Uthi mina ngifuna ukuba isibonelo. Ayibonge Inkosi. Ngoba sisebenza kanjalo bantu. Umholi wethu nje angibukele izenzo 20 ngoba ngizohamba ngebayimani. Ngeke ngize ngikhulume nami kakhulu ngenxa yokuhlonipha. Webazalwane niyabona mina Shanti baba mase ngizohamba mase ngizosuka la Shanti yebo no Nyandeni no Jomo nizela social amenda squad. Wabona bazalwane. Niyabona thina sesineyisini namhlanje. Sikhulela uphu mabasi nazodlala sidlala inkonzo kaNkulunkulu. Lasi yabona nje ukukhona wena mabasi. Khona abantu abangemva kwakho. Laba bantu bayabona uma uhamba. Uma ngikhuluma nawe khona abantu abangemva kwakho abalele kanye nabakulalele bese ngisho kuwena. Ayibonge. Uma unyakaza banyakaza nawe. Ayibonge. Bonke isikhathi mina ngaphusha wena Shandu kanti khona abanye abantu abafushe ngemva kwakho. Ayibonge Inkosi. Manje nami bengithi nje ngihambela kancane ngingathithi isikhathi unobhala uzozangishaya. Ayibonge Inkosi. Ngithe 28 bazalwana ngithi khona umfowethu ongiphathela uhlelo ongifundelayo. Ozamhlakama. Ngakuvuka komzimba. Siyafunda incwadi yethu izenzo chapter noma isahluko 20 sifunda evesi lika 28. Amen. Ngaphansi kwesihloko esithi uPaul uvalelisa kwabaseFesu eMiletu. Amen. At verse 28. Ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo umoya ongcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azizuzele lona ngegazi lakhe. Ayibonge Inkosi. Ziqapheleni nina. Amen. Ziqapheleni nina nomhlambi wonke kaNkulunkulu. Baholi bakaNkulunkulu.
yini umholi? Yini umholi? Umholi is a provider. Umholi umalusi omuhle. Lento yavela ma ukhuluma ngensizwa elusa izimvu zikaMqwewayo. Jetho uya ayibona. Umholi umuntu okuthi mase kuxakekile nafika abe isolution. Umholi ilapho kulanjwe khona afike yena abe provider enze into ezodliwa kudliwe. Umholi umalusi owazi izimvu zakhe uyibize ngamagama uwazi ngisho yonke bayelahlekile kwezu 100. Yini umholi? Ayibona. Umholi ila othi khona mase kufika konakele nafika besixazululo. Amen. Umholi maliqabela ibandla yalamula. Uma ngabe kusekhaya uyilida. Ilida ekhaya ibonakala ngokuthi izinto zonke ezikhona ekhaya uyena owenza ukuthi yonke into ime endleleni efanele. Ungaxabana ingane yena afika lamuhla. Ayibonga. Amen. Laba bantwana Izikhova Ezimnqini lezikhula abaholi bakusasa. Uma laba baholi abamile la ngakusasa simi phambi kwabo senzela ukubondla ngezwi kaNkulunkulu. Ngoba isibantwana bakithi sithunyiwe njengoba sila sithunyiwe sizobondla lo mhlambi kaNkulunkulu ngezwi. Ayibonga Nkosi. Umholi umuntu onomoya kaNkulunkulu. Umuntu ingako nje izwi leNkosi lithi kufuneke indoda ezoba umfazi munye kube indoda eyondla umuzi wayo nekhathalele umuzi wayo ephatha kahle umuzi wayo. Ayibonga Nkosi. Uma umholi wena ukhomba indlela nala uhamba khona uhamba ubheke phambili kodwa ubhika bese ubheke emuva kodwa lisekhona endeni ibadla. Ayibonga. Amen. Athi uMarku 16 verse 15 athi hambani namsefuna hambani nishumayele ezizweni zonke nenza lapho. Ayibonga. Uma engithuma ubaba ethi hamba uye esitolo yindodana yakhe ngiyahamba ngiye esitolo ngifike ngenze lokho angithume kona ubaba. Angifike angithi nginikiwe instruction ukuthi ngiyonzana. Angizosukuma phambi kwebandla ngikhulunywe ukuthandwa yimina. Kodwa ngizokhulunywa ngikuthunyiwe ngoba ngithunyiwe. Izwi leNkosi lithe hambani. Lisibukela sithemba uNkulunkulu akuthembe. Sithembekile phambi kaNkulunkulu kodwa esikhulumayo kuphikisana nokuthembeka kwethu. Khona izinto kunabazalwane esimi nabo ziqaphele wena. Yakhona abazalwane abangakwazi ukuthi enkonzweni bavidyo wena. Khona ngisho abantu abayihlobo zakho. Khona ngisho abantwana bakho abangakulandeli ukuthi enkonzweni. Khona ngisho abantu inkinga bathi bebuka wena uphuma uhamba bethi mayisanje mina ngiyozana. Bathi mangabe kunabantu nje abanenkinga bathanda ukukholwa kodwa inkinga bavinjwe wena ngeqobo. Bayakubuka uvatha ugqoka uhamba bethi abanye nami mawuthi uNkulunkulu khona nami ngizomthola ngikhela ekhaya. Mesaya lo enkonzweni. Haleluya. Baholi bakhona abantu abakuthandayo ukukholwa kodwa inkinga i-stumbling block imina. Bana lento yokuyisaba lento yokukholwa. Abanye abantu baze bakhuluma nabantwana abancane bathi babuye ngakhambe lento usukholwa nokuthi ingaba iscam. Mina bebuka bathi kuseyibandla leli. Sibondla ngani laba bantwana babekhula. Bakhe lahlana ubuqili bonke nomhawu nokuzenzisa. Ngoba lento yokuqina
yini yona lezi izinto zenzeke ngazisaba lezi kaNkulunkulu kanti sesimbethe ubuqili nomhawu nokuzenzisa asamukeleni ubisi likaNkulunkulu lizosenza sihlanzeleke ezintweni zethu sibe bunene sizomthanda uNkulunkulu owangibuka unobhala mthweni ngikhulume ngingakhulumanga ayikho isikhathi ayibonga Nkosi senior ungeze umuntu ekhuluma ethi ungasho sina ukuthi uphethe induku induku uma uyiphethe phela uyivela uyena uNkulunkulu kodwa unikiwe instruction yokuthi induku lo oyiphethe uma uyilahla phansi ufunde kahle umholi la wathi uma efunda wathi uma ephethe induku uphethe induku uma elahla phansi kodwa naye even ngisho ekhipha abantu basedibhitha wayelalela umoya kaNkulunkulu mase belambile nabanye bebuza imibuzo ukubusisaphi mase kunje sesilambile somile kodwa bayibuza uNkulunkulu nawe ubuza uNkulunkulu ungabe nomuntu ozokudidisa kuba mathi uphethe induku engazithi mhlawumbe abantu bebethi uNkulunkulu no manje kube sekubangwa into ekubala haleluya umntwana kaNkulunkulu unikezwe induku kodwa naye into ayifunayo icela uNkulunkulu ngalaba bantwana abaholayo ayibonga Nkosi
Amen.